Mama, bengifunga ukuyifaka emqaleni intambo uma inkinga sezingiqaqele. Ngikhumbule ukuthi wena umabuye emendweni. Ngagadla zephuka umalume ephetha ngempilo yakho. Ngikubona uhudula amanxeba uthi bulala mina ushiye umntanami ephila. Umama wavela ukuthi wayesengizwela futhi eseqala nokungikhulumela. Okuhle mama ukuthi uhambe emqondweni usungikhulisile wathi noma ngayini izofika. Hayi ufica umqondo uphusile. Ukufa kwakho mama kushintsha indlela yami yokuphila. Ngicela uyikhongozele izinyembezi zami ziyagobhoza. Kwena mdala emazulwini ngiyakhuleka. Mina lapha emhlabeni ngiyahluleka. Ngidinga umuntu ozongiluleka. Izinkinga zothando zinde ziyaluleka. Kulolu thando lwethu mina ngiyahluleka. Thiwa noma kubuhlungu bohleka kungenjalo abantu bazokuhleka mina inhliziyo yami iyashesha ukuphuka nezinyembezi zivele ziziphumele buka. www.khumbulekhaya.com. Bengicela ningifunisa ngamgcina emfishane ngobude, sasiyingane sibancane, wayemhlophe ngokwebala, mangicabanga una-16 ngokweminyaka, wayephethe isikhulu isakhe laligcwele iy'mpahla. Kaze lapho ekhona usaphila na yena ubhuti wakho omdala oyimi? Usamkhumbula na? Ngisamlindile namanje, ngisambhekile namhlanje. Ngibhalele Khumbula Ekhaya, kade ngihlele ekhaya, ngivula iBhayibheli ngoka-Isaya, ngicabanga ngawe sisi wami owahamba lapha ekhaya.